Amakhosi namakhulu ngane zedlozi. Ngiyathokoza ukuba nani sona namhlanje ngesikhathi samanje. Ngizocela nje la ukuzokhuluma ngesihloko noma nginitshengise imbala noma nginitshengise uhlobo lwezimpepho. Angizukuba mude la. Before-ke uma usabuka le video ngizocela nje ngenza ukuthi ube umuntu osubscribe-ayo. Subscribe to my YouTube channel. Then like the videos if usithanda isihloko nozokubona ngu-demonstrate-ela khona. Ngizocela-ke la ukuhlukana kwezimpepho. La impepho I think niyayibona le mpepho le. Le mpepho le njengoba uyibona nje ile mpepho yesiZulu. Evamise ukuthi ishunqiswe ezikhathini eziningi emakhaya. Bakhona abantu abayisebenzisayo, abayizangoma, abayizanosi, abanye ivamise ukushunqiswa kakhulukazi emakhaya. Mina-ke nje uma ngingasho kithi kwelakithi eMabheleni kushunqiswa le mpepho ekhaya. Kuyimpepho yesiZulu. Angizukubiza ngamagama akhona ukuthi ongodlwana noma ubani bani noma ubani bani, angizukusho ukuthi inhloboni, kodwa ngizoyibeka nje impepho yesiZulu. Leyo uzoyibona nawe ukuthi uma uyibhekisisa kahle ineziqu zayo ezinkulu la, nanokuma kwayo ukuthi injani umbala wayo. Cishe ngizoyibheka nje uyibukisise, uyayibona ukuthi impepho le iyona mpepho yesiZulu. Kuwena osuke ungenalwazi lokuthi impepho ihlukana kanjani nanokuthi umsebenzi wayo yini. Yonke-ke iyasebenza ngokuyidlozi, iyasebenza, iyalimemeza idlozi, iyakhuluma nangaleyo ndlela. Bese kushiyana nangokuthi uhlobo lwedlozi noma lesithunywa. Kodwa-ke lapho indaba leyo ejulile engeke ngize ngixoxe nawe la ekutheni noma ngithi lena kusuke kuyimpepho yani. Umuntu loyo ngisuke ngamfundisa osuke eyithwasa emngomeni noma ekutheni luyisithunywa noma kodwa usuke eyithwasa la ekhaya. Uyena umuntu-ke engamfundisa-ke ngalokho ukuthi kusuke kuhlobo lwabantu abasuke bembethe uma ngabe usuke udinga le mpepho esuke kanje. Bese kuba yile mpepho le, ngiyihlube nje kancane la uzoyibona le mpepho le. Kusuke kuthiwa igama layo kuthiwa impepho yamawele. Uma uzoyibhekisisa kahle imhlophe, nanasesiqunisayo imbethe ingubo emhlophe. Uma uyibhekisisa kahle la nje uma ngizothi ngiyakutshengisa la ehlubeke khona, uma uyithi uyayihlephula kunalento engathi ingubane emhlophe, kwayona ifine ithanda ukuthi ibe mhlophe. Ilena-ke impepho ekuthiwa impepho yamawele ey'ngane zakwethu. Wena osuke ufuna ukwazi uhlezi uzwa kuthiwa khona into ekuthiwa impepho yamawele, impepho esuke kanje. Sidlule-ke lapho ngoba ngazi ukuchaza ukuthi suke sebenziswa nakhona uhlobo lwakanjani. Kodwa isikhathi esiningi abantu bempepho yamawele kuney'thunywa ey'ningi engingayichaza ngazo. Imvamisa ivame kakhulu kubathandazi, umuntu osuke engawuphathi umuthi uyayisebenzisa. Yebo nale yesiZulu iyangena kodwa isikhathi esiningi basebenzisa le. Angizukungena-ke futhi angizukugxila kakhulu lapho, ukuthi nje hlephu kancane. Ofuna ukwazi ngalokho umuntu osuke eyithwasa. Kwezinye izinto-ke siyimfihlo, izinto engisuke ngifane ngiyiveze nje kunini. Ngifuna nje kuphela ukuthi wazi ubone ukuthi yini le ngikhuluma ngayo. Lena-ke impepho le edume kakhulu nejwayelekile esikhathini samanje yayisetshenziswa. Lena yayithi impepho, mina ngokwami ngiyayithi impepho ey'thunywa zasemanzini. Impepho evamise ukuthiwa impepho yezangoma. So-ke ngiyacela-ke la ukuthenini uma ngabe yenziwa le mpepho lena ivamise ukusetshenziswa kakhulu izangoma uma y'bhula zihlola nalokhuya nalokhuya. Kodwa-ke kuyashiyana ukuthi umuntu usuke enamoya muni, ngoba omunye umuntu uyabhula esebenzisa yona le mpepho, uyabhula futhi esebenzisa le. Kuningi engingakuchaza. Ngizocela ukuthi nje iy'ngane zakwethu nazi lokhu kuhlukana kwazo kwempepho. Bona le impepho engithi impepho yesiZulu, le yamawele, le impepho evamise ukusetshenziswa izangoma. Noma kuthini thini iyayihluke kwesinye isikhathi ungathi impepho uma usuyibona
isinembali qhakaza imvamisa kaningi impepho ziqhakaza lembali engathi yellow. Kuyahlukahlukana. Angisho ukuthi ukukuphela kwazo, khona nezinye abantu kwazi ukuyichaza, kodwa kwamanje mina ngizokuchazela nje ngalezi osuyibonile osukwini namhlanje. Ngibonge ingane zakwethu, thokoza. Amen ingane zakwethu, ngibonge nje ukubuka le video uze ufike ekugcineni. Please don't forget to subscribe. Thokoza. Makhosi.